Sanibonani ney'ngane zakwethu, ngibingelele. Ngiyathemba nonke nibe nobusuku obuhle noma nemini enhle. Hhayi nazi iy'ndaba ezithi uSaleng usebuyile eqenjini leBhakaniya. Useyazilolonga neqembu elikhulu i-Orlando Pirates. Usebuyile umfana omdala, uyasilolonga neqembu. Njengoba ngake ngenza ividiyo-ke ekuqaleni ukuthi uSaleng asoze ajoyina i-Kaizer Chiefs noma ngabe wayefuna kangakanani, wayengeke aze ayijoyine i-Kaizer Chiefs uSaleng, yabo. Njengoba ngangishilo ukuthi uKhoza noMtawunga abangani, bayazana. Njengoba even uBlom wake wahamba, yabo, wahamba waze waya phesheya njengoba wayengeke naye aze aye ku-Pirates. Kwase kwaziwa ukuthi ufuna i-Sundowns, uyava, i-Chiefs yamhambisa phesheya, yabo. So noSaleng bengamane uKhoza amhambise phesheya, not ukuthi aye kwi-Chiefs. Njengoba nazi ukuthi iy'mali uKhoza noMtawunga, umdlali uma ehambe ngenxa yey'mali akayi lawo maqembu abo, ngeke aze aye, yabo. So noma kuthiwa bebekhona vele ukumbhadala, vele i-Chiefs ibizokhona ukumbhadala le mali ayebeyifuna, kodwa ngesivumelwano abasenza uMtawunga noKhoza bengeke aze aye, yabo. So umfana omdala siyambongela ukuthi abuye njengoba kuqala i-Champions League. Vele iBhakaniya kuma-forward attack iyashoda kakhulu. UNkotha usasemncane, i-experience akanayo. At least uSaleng i-experience uzo-add-a i-experience eningi lapha kwi-attack yeBhakaniya. So iBhakaniya okungenzeka-ke manje singaphuma kuma-final or iwine i-Nedbank ingakhuzana i-Champions League, yabo. Ngoba vele i-attack yabo iyashoda, bese be-predictable kakhulu, bese be-predictable kakhulu. So wonke ama-team esekhona ukuba-plan-ela ukuthi uma beba ku-Mofokeng baqedile ngeBhakaniya, yabo. So at least uma sekubuyela lo mjida lona, iBhakaniya izokhona ukuba ne-second option, yabo, ukuthi bedlale kanjani njengoba nje uMaswango engekho fit, yabo. Vele bebesenkingeni enkulu, but at least i-best player yabo Siyajima, okungenzeka ngoLwesibili uma bedlala umdlalo wabo uzobe khona, yabo. So experience unayo, awu-add-i lutho kuSaleng nje, uyamtshela ukuthi mtshela thatha amakhokho ungene egrawundini wenze umsebenzi wakho, into ohlala uyenza uzoyenza, experience usenayo. So vele iPirates bemudinga kakhulu umfana ofana naye. So siyayibongela iBhakaniya ukuthi igcine ikwazi ukulungisa iy'ndaba zayo nomdlalo wayo futhi, ya, njengoba uSaleng ena-2 years esamsalele kwinkontileka yakhe neBhakaniya. So vele bengena-option yokuthi angahamba angahlala. Nisale kahle ngane zakwethu.